Kwaze kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi mancane amathuba emvula ikakhulukazi enyakatho eMpumalanga abe mahle mawungena enkabeni ye-North West, kanjalo naseningizimu eGauteng yongena kwelase-Free State eduze kwentaba zokhahlamba, iningizimu yaKwaZulu Natal, kanjalo nasengxenyeni ezilapha Eastern Cape, engxenyeni esempumalanga abe mancane nje mawungena engxenyeni-ke ezilapha e-Northern Cape iyongena phansi lapha e-Western Cape liye ngikubalela kwezinye indawo esentshonalanga. Kanti-ke masamba siyobheka kusasa makhulu nje amathuba esingawalindela ikakhulukazi engxenyeni-ke ezilapha ngaseKapa abe mancane mawungena endaweni ezimaphakathi sikangamafu mawungena kodwa lapha ko-Beaufort West aqhubekele amathuba amakhulu ikakhulukazi ke eNorth West kwelase Free State. Sisho sithi mancane eGauteng eMpumalanga uyongena lapha KwaZulu Natal la soxakwa khona inkungu yasekuseni. Kanti ke South African Weather Service iyaqhubeka ikhipha isixwayiso semvula ezinamandla ikakhulukazi ke lapha kuSajoni siyongena ku-East London kanjalo nalapha ko-Port Edward. Sisho sithi noma ungathanda ukuba namandla ke ikakhulukazi endaweni ezingasogwini ebusuku banamhlanje. Kanti ke nakusasa singalindela isimo esingabhebhisa umlilo ikakhulukazi lapha ko-Upington uqhubeke leyo moya namandla ikakhulukazi endaweni ezingasogwini nokuduma okunganomngozi endaweni ke ephakeme ezilapha Eastern Cape. Ngisho ngithi amazinga okushisa ngivumele ukuthi ke lithande nje ukuba phakathi kuzo zonke indawo. Kanti ke ngabanda kancane kakhulukazi ke lapha kuSutherland ebusuku banamhlanje kuyofika kusasa kusempondo zankomo ngophambi kwenhlamvelanga lethanda ukushisa lapha KwaZulu Natal liphole mawungena ke eFree State, eFree State kanjalo nase North West eGauteng lifudumala eMpumalanga lithi ukushisa kancane mawungena kakhulukazi ke lapha koMessina. Sathe njalo siyongena lapha Eastern Cape lifudumala ngamandla lapha koGraaf nakoKalado kuyongena koBeaufort West. Kanti ke liyashisa kancane futhi ke mawungena lapha ko-Upington. Sisho sithi kuSutherland ithanda ukuba phakathi libe phakathi eVustile nalapha kwanyanga koGugulethu ukuyongena lapha eCalvina. Ngivumele ngigcwele umlomo ukuthi nobusuku obude. Nina bakahlango simagqabha sinamanxeba sagudla imvula ziyaguqa lapha ezosuku kusasa asikho indaba zesiXhosa ikhona wena ekhaya usale kahle.